Bafana bami kufuna ningivume ukuthi ngimdala kunani futhi ngihlakaniphile kunani. Yabona nje khona manje ngathi mina ngakhe izindlu zokuqashisa nina nabe nithenga iy'moto ey'nkulu kumanje aninayo ngisho imali yokufaka udizili kulezi iy'moto zenu enanebhizi nisaka ngazo mina nihlekisa ngami nithi ngumgube we-Innova. Yafika i-corona yavalwa imicimbi niyafa indlala manje senihambele ehlale enyuke ey'kebheni nidoba ofishi ngegama lami indlala emingenhla abafana nosizwa yibo ofishi laba enibadoba lapha ey'kebheni uqhosha yena useze wakhumbula ukuthi kambe wayeyishef emahhotela uzahambe edoba ofishi manje ngiyambona usecabanga ukuhamba osofishi la etaradini ngoba phela indlala emingenhla for amahlasa. Okunye ngikubonile nje kule enkandla kababa uJacob Zuma umongameli kuyocela usawoti ngegama lami nakho ngiyazi ukuthi akushiyanga ngaphandle igama lami kuyocela usawoti lapha kaMsholozi. Bafana bami akho kwakubhizi kwehla kwenyuka kuhlekisa ngami ukuthi hey umgube we-Innova hey umastende wemkhukhu. Bafana bami ngihlakaniphile mina kunani yabona nje makuphela inyanga ilokhu isho njalo nje ihamba ifoni ithi qinqing qinqing. Wena amafoni nisakhumbula nje ukuthi akhala ethini mereport imali angiboni nisakhumbula agcina nje ukureport imali amafoni eni bafana ngimdala kule game ngeke niphike nami ngilunge nginje ngomgube we-Innova nezimoto zenezinkulu lezo ngizothi ngisuka nje ngibe ngiswaphe eyodwa nje ngale black card yami yase FNB ngoba ngiyakubona mfana ukuthi usoxakekile ngizoyiswipe nje ayodwa kuye ngakimi mangithanda ngikushiya neyodwa mhlawumbe ngokushiyana lokho kwisigqisha imbana kwamantombazana le ngathi inkulu basopha ngizoyiswipe mfana.